Phinde nibingelele nje futhi namhlanje ngaleli thuba lomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje othandekayo, obabazekayo, oyingcwele, onomusa, onamandla, oyinqaba, oyithemba, owukukhanya ebumnyameni, oyiqiniso emangeni, owukudla endlaleni, ongumyeni wabafelokazi, owuyise nomzali oqotho kwizintandane, ngako konke asenzela kona ngaso sonke isikhathi. Sona namhlanje nje bantu bakaNkulunkulu simbonga obongekayo, simbonga odumisekayo ngako konke asenzela kona, ngoba sinokuphila ngenxa yakhe, ngoba sinokuphila ngaye. Ngaphandle kwakhe asilutho, ngaphandle kwakhe asenzanga lutho, ngaphandle kwakhe akukho lutho. So isihloko nje kufisa sigijime siye kuso ngalesi sikhathi sithi, uzondla ngani? Uzondla ngani? Lapha emhlabeni kumele siqonde ukuthi imizimba yethu ingamagumbi nje kuphela, njengomuzi okanye indlu eyisakhiwo kusuke kuyizindonga ezingazi lutho, ezingacabangi lutho, ezingakhulumi, ezinganyakazi, ngaphandle uma sekunomuntu okuyona leyo ndlu. Kuyaqala-ke kucace-ke manje ukuthi kwenzakalani. Kufana nomuzi ongenabantu, ubona egcekeni kwenile, indlu ihamba ibhidlika, i-crack, izindonga. Ngobani? Akukho muntu abazoyinakekela le ndlu ukuze ithandeke, inxaneleke ukuphila nokuhlala kuyo. Kuyenzeka umuzi ube muhle, kepha uthole ukuthi izivakashi ezingena kuwo ziyawungcolisa ngaso sonke isikhathi. That is why imizi emikhulu emihle thola ukuthi akungeni muntu, yazi, akugcogcomi muntu nje isikhathi esiningi, kodwa le kunjalo. So enye into ekumele siqonde ukuthi izivakashi ziyake zibuke ukuthi ziphatheke kanjani ngenkathi zifikile, zibone ukuthi oh kuyahlaleka lana, oh kuyadliwa lana, ngoba ayikho into ethandeka njengokudla. Akasho nje uthi umuntu kuyaphaka kanti kuyadliwa la ekhaya, hhayi sekuzovakasha njalo-ke. So ayikho into ethandeka njengokudla ngoba iyona into ethambisa inyama, ngoba washo njalo nobaba uSolomoni encwadini kaMshumayeli ukuthi ngabona ukuthi into ethokozisa umuntu ukudla nokuphuza. So lapho kudliwa khona ungahlezi uvakasha khona, ubuyele njalo uyobabona futhi uyohlala nabo. Nathi-ke bantu bakaNkulunkulu kumele sazi ukuthi imizimba yethu injengemizi, izandla azenzi lutho ngaphandle komoya thizeni, izindlebe, izinyawo, konke akwenzi lutho ngaphandle kwe-certain spirit esikuqhubayo konke lokhu ukuthi kwenze okuthize. Uma ungakabikho umoya thizeni ozokukhomba ekwenzeni okuthize ngendlela okukhomba ngayo, uma kodwa uwondla lowo moya, yonke into ihamba ngomqondo. Nomoya ukuze ukubuse uthumba umqondo wakho, okanye ukhuluma emqondweni wakho uthi kuthathe lokhu, hayibo kahle kahle lento ikanjena, hayibo ake sithi so let's say bantu baNkulunkulu ucabanga ukuyontshontsha, ebese ube manqikanqika nje ukuthi ayi ngeke, ayikho right lento, because umoya kaNkulunkulu uyakwazi ukuthi ukukhuze, uyakwazi ukuthi ukutshele, ngoba ingelosi yakho yenza umsebenzi wayo ukuthi ikutshele amaqiniso, umsebenzi wayo ukuthi kusize khona ungeke uze uwelele esonweni, ngoba iyazi ukuthi ungafela laphayana. Ngaso sonke isikhathi izingelosi zethu zisuke zisiza thina bantu baNkulunkulu ukuze singafeli esonweni, ngoba uma ufela esonweni sekukulahla nje kuphela. Ngoba into ebalulekile lapha emhlabeni ulasini ukuthi ufele kuphi, ubenzani. So uthi kuthathe lokhu, uqale ube manqikanqika nje, okuthuma ukuthi uthi usuthole amandla okuthi ukwenze lokhu, usukume ushone khona. So bantu baNkulunkulu ngale nkathi uzondla noma uzinakekela noma ufaka something emzimbeni wakho, ila uthola khona i-boost noma amandla, whether uyayijova, whether uyaphuza okuthize, whether uyadla okuthize, uthola i-boost ya-whatever idea obukade unayo ngalo moya lo uzofaka, okuyiwona ozokuphusha ukuthi uyenze lento nangempela. Ngaleyo ndlela konke lokho okucabangayo uyaye uthola amandla okuthi ukwenze. Kufana nomuntu ozokunika imali ebese yakuthuma ethi hamba gijima uye esitolo, ukunikeza amandla okuthi ukwenze lokhu akuthuma kona. Ikanjalo-ke nemimoya yabantu baNkulunkulu, uyabona njengoba ukwazi ukuthi sell your soul and get riches. Yabo njengoba besho kanjalo bethi dayisa umphefumulo wakho khona uzothola yonke imali, ingoba iyazi ukuthi izokunikeza imali ukuthi wenze yonke, hhayi ngoba mhlawumbe inendaba nawe, hhayi ngoba mhlawumbe kubalulekile ukuthi wena ube nama-under 100, ube ney'cathulo eziwu-50, ube nani, ube nomuzi omkhulu. It's not about you, it's about ukuthi wena uzowenza yini lo msebenzi lo abazokunikezela le mali ukuthi uwenze. Uzoba influencer yini nabanye ukuthi bakwazi ukuthi bafane nawe, khona nawe bezofa njengawe. Uzowenza yini lo msebenzi wobubi wobumnyama, khona nabangakazi, abangaqondi, abasafunda, basabuka, bathi mabebheka bathande lokho kwakho, bese nabo bangena khona phakathi, bangene kulowo noxhaka, bese befumana lokho kufa ozokufumana nawe. So
Ingoba iyazi ukuthi ifuna ukwenza imikhuba engalungile, wena unaka ukuthi hawu nemali kanti yona ngapha ilibele iyakusebenzisa. Nathi singabantu kumele sazi sikuqonde bantu baNkulunkulu ukuthi ukudla kuyadakana ngale ndlela yokuthi uyakhohlwa ukuthi iyasinda lento, iyakhathaza lento. Lapha emhlabeni uthola ukuthi uyisigqila, usebenza kanzima kodwa hhayi uthathe ukuthi hhayi vele ngizodla, hhayi vele uyakhohlwa ukuthi hayi bo lento kahle kahle kumele ngabe mina ngiqukula ama-blocks amangaka ngosuku ngizohola u-R100, akumele ngabe ngixova udaka ngizohola u-R100, uthathe ukuthi hhayi vele bazokuphakela lapho bazokunikeza. Uthola ukuthi nakuwona ukudla okuncane ngoba nakhu udlile ekuseni wadla emini, ngoba nakhu uzothengela i-drink. Ukhohlwe ukuthi kanti uyisigqila, ukhohlwe ukuthi hhayi bo lento ayikho right, ayingilungele, just because khona into ozoyithola inkishizane izolibile ikujabulisa ukuthi hhayi bo izolibile ikuhlekisa, kanti leyo nto leyo izokudunga la, izodakwa ingqondo yakho, idakimise kwenze ulibale ukuthi hhayi phela ngiyawudinga umsebenzi, hhayi phela ngokuthi. So the more ufaka leso spirit, the more ufaka leso spirit sikwenza ukuthi ulibale, ukhohlwe. That is why lapha emhlabeni lokuthiwa idla kakhulu, idla kakhulu uphinde udle futhi. Oh hawu uselambile-ke manje, yabo uma ukhuluma into enengqondo kuyabonakala ukuthi hawu uselambile-ke manje, akaphinde futhi ajove ngokuthi phinde idake-ke futhi imizwa yakhe, alibale ukuthi hayi bo umphefumulo wakho ubalulekile khona izokwazi ukuthi aqhubeke ahlale ebugqileni, ahlale esonweni azofela kuso. So bantu baNkulunkulu, okuyinkinga nathi njengamanje bantu baNkulunkulu siphila esikhathini lapho khona konke kuyisidakamizwa, ngale ndlela yokuthi kusenza silibale imiphefumulo yethu, ulibale ukunaka izinto eziningi ezahlukahlukene ezikhona lapha emhlabeni. Ukhohlwe ukuthi akumele ngabe usebenzela umphefumulo wakho, kumele ngabe uphilela uNkulunkulu, kumele ngabe wenza ukuthi nokuthi, ulibale ukuthi hawu vele lapha emhlabeni hawu ubumnandi, zonke lezi zinto. Nangalo myalezo bantu baNkulunkulu, ngalo mzuzu, ngaleli thuba, ngaleli hora, okubalulekile kumele sikwazi, sikuqonde ukuthi singabantu sithola amandla okwenza okuthize ngokufaka okuthize. It's not about little rice, it's not about little phuthu, but it's about that spirit esothi kudle lokho. It's about that spirit esihleli kulo bhontshisi ozothi masudlile bese uba nomoya wenkani. It's about that spirit esihleli kulawo makinati ozothi masudlile ube nomoya wenkanuko ezovusa ukuvusa ama-hormones akho, ukuvusa into yokuthi that spirit isona esingekho right. uNkulunkulu asiyaleza ngakho ukuthi ungakuthinti ukuthi ingakwenzi ukuthi bese thina sifuna ukuthi sikuthinte konke, sifuna ukubona uzokwenzakalani, kanti la ufa khona ngokudaka imizwa yakho ebese umphefumulo wakho ungabe usakwazi ukuthi uthobele uNkulunkulu kodwa uvele uthobele inyama kunokuthobela umdali wezulu nomhlaba. So ngalo myalezo, ngalethuba, ngalomzuzu, ngaleli hora, akumele siqonde ukuthi ngokufaka okuthize uthola amandla okuthi ukwenze okuthize. Bukade usukhathele uthi Nkosi yami sengikhathele, ngoba usudlile usuthola amandla ukuthi uphinde ukwenze futhi uqhubeke ube isigqila ngendlela ongayazi ongayiqondi. So ngokufaka okuthize amandla okunyakaza wenza imisebenzi yakho owathola ngokudla okudlayo okukunika amandla. Futhi uma sifuna amandla okwenza intando kaNkulunkulu, nakhona khona bantu baNkulunkulu ukuthi iyona ndawo ebalulekile, akhona amandla okwenza intando kaNkulunkulu okuzodingeka ukuthi sidleni izwi kaNkulunkulu ubusuku nemini ngokuba lingukudla okumnandi komphefumulo othi uma usuthi ebese wenza okuthize okuyintando kaNkulunkulu, usufundile izwi uthi hayi man ngeke. Uthini uJesu uthi asihambe sishumayela ushone khona ungqabashiya. Uthini uJesu uthi asenze abantwana abafundi ushone khona uyenze intando kaNkulunkulu, ugcine imiyalelo yakhe elishumi, umthande, uhambe because isho njalo incwadi kaDuteronomy 10:12 futhi manje-ke ijala uJehova uNkulunkulu ufunani kuwe ngaphandle kokuba umthande, umkhonze, uhambe ngezindlela zakhe zonke, ugcine imiyalelo yakhe, umthande ngengqondo yakho yonke, ngomphefumulo wakho wonke, ngamandla akho onke, ngenhliziyo yakho yonke, mina ngithi nangesikhathi sakho sonke ngoba usibusiswe nguye engakuphuca nanoma yinini. So kukhona konke bantu baNkulunkulu ezinkulu ezimnandi, izindaba zombuso wezulu zithi bantu phendukani ngoba umbuso wezulu usondele, nihlengwe nesinde sinebhabhadiswe ngoba ukuphela kwezinto zonke sekufikile, ongasiphuca leli thuba lokuthi siphenduke. Ngakho-ke masishisekele ukuthi siphile kanye neNkosi ngomhla wokuphela nakwelizayo ngokuthi senze intando yakhe kusenzeka, sizondle ngezwi lakhe. Engabe wena uzondla ngani? Wondla inyama kuphela, uzoshisekela kwenyama ebese-ke kukuyisa hlampe ekubhujisweni ngoba inyama inamela okwalapha emhlabeni okuyisono. Kodwa uma ushisekela umoya wakho nomphefumulo wakho, uzonamela okwasekhaya ezulwini, unamela okwaphezulu, ebese uyashisekela ukuthi uphenduke, ebese ushisekela ukuthi usebenzele umphefumulo wakho ngoba indaba engomphefumulo wakho ayikho ngenyama. Inyama iyabhubha iphele lapha emhlabeni kodwa umphefumulo wakho
uma njalo ingunaphakade uqhubeke uphile nangale kwethuna. Nkosi ibe nani inibusise. Zibuze ukuthi uzondla ngani, mina ngithi zondle ngezwi kaNkulunkulu usuku nosuku, uthola amandla okwenza intando kaNkulunkulu okuyokwenza uthole ukuphila okuphakade manje ziphakade. Amen.